ngicaphulile nje kulamazwi ngicaphule indabana ethile egameni lika Jesu Kristu. Yeah. Izwe ngicela sifunde noma sivule. Ake sivule lapha kuJohane chapter 19. Sivule lapha kuMdletshe. Sivule asitshayele izandla egameni lika Jesu Kristu. Worship team. So bingelela ishane izandla egameni lika Jesu. Phinde ngibingelele no MC egameni lika Jesu Kristu. Amen. Amen. Baba semusha. Ya sembonga uNkulunkulu egameni lika Jesu. Ake bazalwane esithole izwenkosi. Ngiyadlula nje kule ndaba ngoba isikhathi esikusona sisho kanjalo. Hallelujah. Amen. Let's put the verse 28. John chapter 19 verse 28. Sidlule nje kule ndaba egameni lika Jesu. Hallelujah. Oh, ngiyabona ukuthula nje umfundi wethu akasana. Umfundi wethu weBhayibheli. John chapter 19 verse 28. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Yeah. Kwakubekiwe khona isitsha sigcwele uviniga, khona wathoma ilula ligcwele uviniga othini lwehisopi baliyisa emlonyeni wakhe. Kwathi ukuba uJesu ewamukele uviniga wathi kufeziwe, wagebisa ikhanda wafa. Khona abaJuda ngokuba kwakungo kulungisela ukuza izidumbu zingahlali esiphambanweni ngesabatha, ngokuba lolo suku lwesabatha lwalulukhulu. Banxusa uPilato ukuba yaphulwe imilenze yabo basuswe. Ayeseza-ke amabutho ayaphula imilenze yowokuqala neyomunye owayebethelwe naye. Esefika kuJesu ebona ukuthi usefile, kayaphulanga imilenze yakhe, kodwa elinye lamabutho lamgwaza ohlangothini ngomkhonto, kwaphuma masinyane igazi namanzi. Yeah. Baba siyabonga izwi lakho mangcwele egameni lika Jesu Kristu. Thathe ndawo baba namandla. Yes. Khuluma ngontando yakho. In Jesus name. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mina bazalwane. Izwenkosi lithi uJesu elenga esiphambanweni wathi ngomiwe. Hallelujah. Amen. Base bethatha uvinika bethi bayomphuzisa wona. And then bese maqhubeka lithi
uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi ufeziwe. Amen. Ayi haleluya. Amen. Okwathi mayithi kufeziwe banqunywa ahleshulwe inyawo ayekade belithelwe nabo ongala nongala kwakhe. Kodwa mase kufika kuyena uJesu wathiwa hayi lo akuyena umuntu onqanyulwe inyawo. Ayi haleluya. Kodwa lo ukuthi uthathwe inkemba, I just wonder ukuthi leyo nkemba yashonaphi. Ngoba phela inkemba ziba khona inkemba, kodwa le babumdletshe eyakwazi uJesu engafani nezinye inkemba. Zazikhona ziningi. Hayi haleluya. Ayekhona amasosha emaningi. Kodwa kwathi mase kufikwa kuyena uJesu yavele elinye isosha lakhosha inkemba yavela mgwazi uhlangothini. Uthi yena ubulala uJesu uthi uyafananisa ngaye kanti akazi ukuthi kukhona ukuphila. Hallelujah. Jesus, ayibo bazalwana sibene ikhona benkosi. Ngesikhathi lo ekhipha inkemba vele uJesu sekugedisile ikhaya. Futhi useshilo wathi ufeziwe. But le ndoda ithi ake ngenze sure ukuthi njengoba ethi kufeziwe nje ngabe ngempela ufe ngempela yini wadonsa inkemba. Jesus wavele wamgwaza uhlangothini. Ngesikhathi amgwaza uhlangothini kwavele kwaphophoka igazi. Uyazi ngesikhathi kuthiwa waqediwe ngalesikhathi qalwa. Oh Jesus. Kwaza. Ngesikhathi kuphuma igazi emgwazile amachime egazi avele ayehlweni lomunye into lakhe lalivalekile. Basukuthi aphuma igazi elifana namanye amagazi. Ngesikhathi liphuma igazi ababoni bona ukuthi kwenzakalani. Amasosha wazi ukuthi kwenzakalani. Jesus. Ngazi ukuthi igazi lathi maliphuma kwakhona into eyenzakalayo kweleni imoya lavele lehle ehosheni lanyuke ejabuleni. Ngesikhathi bamgwaza bathi bezasho ukuthi uphelile ngayo. Kanti nalesikhathi izizwe zonke zihlanzwa, inyama yonke igezwa, kunembeza womuntu ulungiswa. Kufeziwe. Namhlanje siphila emsebenzini ofeziwe. Uqala yini izinto sesiphelelisiwe? Uqala yini izinto sesiphelelisiwe? Engathi baphuma igazi amadimoni abuyele endaweni zawo. Ngoba masefika igazi kaJesu
izinto zakho usibeke la igazi lizogijima phezu kwazo njengamanje. Ngesikhathi le nkemba ingwazi uJesu, le nkemba yashintsha yanganisafana nezinye inkemba. Ngoba into ebuliswe egazini likaJesu yashintsha. Hayi bo bazalwane, into ebuliswe egazini. Why abafundi bangabe behamba phakathi kwabantu bevele bathinte ngamadulu? Iduli nani ngoba linegazi manje. Hayi haleluya. Yini lo wesifazane owathi bayilobopho iminyaka ngeminyaka, awu haleluya, bathi bekhona bephusha uJesu, wathi mhlawumbe unangaba kuphethe ngoba kulo phetho ugogo bani, ugogo onega. Haleluya, ngiyabona leli gazi. Ngiyabona leli gazi kaJesu ngoba kuthiwa ukuzwa uthi ngiyathela egameni likaJesu. Uthi ngiyathela egameni likaJesu. Athi ukuthi uzobona ngamehlo enyama. Athi kulento eyenzakala kwela moya. Igazi likaJesu. Asifabele buso, sifabele khoba, sifabele utho. Kodwa sikizele mbali igazi. Ngoba naphana lokongela. Yeah. Hayibo ukithinyelwa izinto emzini wakho awuhambeleli igazi likaJesu, awunamisuku awuhambeleli igazi. Hayibo haleluya, kunezinto ezimelele nawe awuhambeleli igazi. Ibandla libesekhona benkosi, ibandla libesekhona benkosi, ibandla libesekhona benkosi, ibandla libesekhona benkosi egameni likaJesu, ibandla libesekhona benkosi egameni likaJesu. Igazi wathi Kufeziwe, akwarishwa ilutho ngoba Kufeziwe, angikhathazwa izimo ngoba Kufeziwe. Ukhathazwa yini ngoba Kufeziwe? Unakwe yini ngoba Kufeziwe? Hayibo haleluya. Lichithelani imali yethu esibubayo, lichithelani imali yethu esibayo, likhona igazi likaJesu. Abayeke emoshiyeke lokakabushi. Hallelujah. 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 Leli gazi ngiyalizwa liyehla. Leli gazi ngiyalizwa liyehla. Oh hallelujah. Thina sivikelwe ezinye izinto, sivikelwe igazi likaJesu. Thakathi nomthakathi sivikelwe igazi. Kukhiwe noma kukona sivikelwe igazi. Usazomhlanganiswa noma sekuhlanganisiwe kodwa likhona igazi. Oh hallelujah. Ushalo ngakudala kodwa likhona igazi.
igazi likaJesu. If ufuna ukwenza njalo, beluke ngenyawo ngoba njengamanje lizosebenza. Kune-challenge obhekene nayo, kunesimo obhekene naso. Igazi likaJesu awuzame njengamanje, linamandla. Osho njalo uzoma ngenyawo ngoba amandla omlilo akhona kule ndawo. Akukho la lingafiki khona. Noma ngabe imthabi ngakanani, noma ngabe uyabona ukuthi le ndaba yazeka ngaphezulu kwami. Kodwa idinga igazi likaJesu. uJesu zona. uJesu namuhla, uJesu zona. Osodala ngabe ngenyawo egameni likaJesu Kristu. Inkosi kusese, Inkosi kusese. Uwazamile amagazi kodwa ekaJesu. Akawuzame lona ekuseni egameni likaJesu.
amehlo egameni likaJesu. Vala amehlo egameni likaJesu. Sisemkhoneni kukaNkulunkulu. Nayanda raboshe engathi laba bami ngenyawo bengeza phambili bathola ugcobo olukule ndawo egameni likaJesu. Kuzarumeka ibandla ngathi lokho ngama ngenyawo egameni likaJesu. Bese ukuthi loyo othi ngidinga anointing yegazi eze phambili igazi likaJesu. Othi mina ngidinga anointing yegazi. Sikhuluma ngegazi likaJesu elingahlanganiswe nalutho, igazi likaJesu elingaxutshwe nalutho. Yendela boshiya Jesus. uNkulunkulu uzokwenza deliverance. Uzokwenza deliverance. Uzokhulula phansi izandla zakho egameni likaJesu. Malehla kwengcwele igazi lakho. Malehla igazi lakho. Malehla igazi lakho kwengcwele. Phansi izandla zakho egameni likaJesu. Njengamanje igazi likaJesu liyehla. Lehlela lesi simo obhekene naso egameni likaJesu. Uma nemhlalise phansi esitulweni yazi khona abagulayo abangaphilile egameni likaJesu. Ayasibasize sibahlalise phansi abangakwazi ukuma egameni likaJesu. I-anointing yegazi likaJesu. Yabona njengoba ngikhuluma manje leli gazi libhekana nenkinga yakho. Njengoba ngikhuluma manje leli gazi liya emzini wakho. Njengoba ngikhuluma manje libhekana nesimo sakho. Uthi ngiyathela leli gazi, kongisho leli gazi, uthi ngiyathela leli gazi, ukhuluma ngesimo obhekene naso, uthi ngiyathela leli gazi, ngiyathela leli gazi, elikaJesu, ngiyathela leli gazi. Say, ngisho lokho, uthi ngiyathela leli gazi.
Baba wethu omkhulu, uyasebenza ngaleli gama, uyasebenza ngaleli gama, uyasebenza ngaleli gama. Kunezinto ezithuthayo, kunezinto ezibalekayo ngaleli gama, kunezinto ezibalekayo ngaleli gama, kunezinto ezithuthayo ngaleli gama, kunezinto ezibalekayo. Baba,